nginibingelele kusayimina udaka lentabamlilo. Namhlanje nje kodwa izinto ezisemqondweni wami ziningana zona. Nginenkinga ukuthi umqondo wami ucabanga kakhulu. And these days I'm trying ukuthulisa umqondo wami ngoba enye yezinto ezibalekile leyo ukuthi sikwazi ukuthulisa imiqondo yethu ukuze sikwazi ukubhekana nobuthina. So ngiyanicela bafowethu kulesi sikhathi lesi, kule season, angeke ngisho njalo, kule season esikuyona njengamanje. Kule nkathi esikuyona njengamanje. Zigade, zinake nayo yonke into yakho, ungabhayiziseki because kuningi ukubhayiziseka okuzokwenzeka. Ungahlomeki, ungenzi izinto ngoba ulandela abantu, enza into ngoba uyizwa kuwena ngaphakathi. Sekuyisikhathi sokuthi wonke umuntu manje azilalele yena, azilandele yena, uyekele ukuba ukulandela umhlaba. Awukube uwena nje, uqikekele yonke into ngoba bafethu ngiyazi ukuthi izinto eziningi niyithathe kancane kakhulu. Manje isikhathi saloko sesiphelile-ke manje. Nesikhathi sokuthi silo sincengana mhlawumbe sikhulume siba soft. Mina akangichazi, ngizonitshela nje into eyodwa bafethu ukuthi mina angichazi isikhathi esiningi. What I do, I say what I have to say, because siya-download-a thina ebusuku basilele, siya-download-a emini sihamba, izinto zenzeka nje la empilweni. So ngiyanicela ningabhayizi bafethu, ungenzi into ngenxa yabangani, ungaphushwa abangani, enza into esuka kuwena manje, because it's not about collective now, it's all about wena kuqala. Khona ungeke uthi hayi ngenziswa siphelile leso sikhathi sokuthi ufuna ukublame abanye abantu. It's time for you to do things ngokuqikekela, nizinake, ningabhayiziseki. You know, impi esibhekene nayo, it's like we already won the war. Because abanye bena nazi, we've been fighting spiritual war. Because abanye bethu sama warrior spiritually, So into efanele niqikekela, ungabisenzi izinto ngokulandela abantu, enza izinto ngokulandela your intuition. Unembeza wakho, lento ekuthiwa unembeza, sekuyisikhathi sokuthi ulalela unembeza wakho. Uma uhlula unembeza wakho manje ungasikhaleli thina. Because enye into ebalekile ukuthi ukwazi ukubhekana nama-consequences of the choices that you make, because thina into eshayayo empilweni senza ama-choices but mase kubuya ama-consequences akhona, we wanna run away. There's no such a thing. You don't run away from your doing. Creation yakho, create into bese ucabanga ukuthi uzoyibalekela, fanele kuba abanye abantu abayifilayo. There's no such a thing. Right now you create something, you're gonna feel it yourself. No one else will feel it. So indlela engibona ngayo nami